Kubhlungu ukuvelele umlandelo kaMaskandi ngoba engalele lapho ngamukele imbulo emakhaya kweSimanzonzo ukuthulela khona indaba zamaskandi edlabahlosile nefi ngesikhathi. Imbulo emakhaya ke indaba ngempela engekho mnandi engudezeza nezokuthi umlandelo kaMaskandi lokho engene njalo amazwi enduduzo emva ukuthi ebandakanyele kulesi sibhicongo kade sivelile KwaZulu-Natal kakhulukazi njengoba sazi kade kuna imvula. Sibonile ngempela abantu bemukuse imfula abanye bencinywe izindlu esekade zimatini njengoba sazi ukuthi isimo sezulu kade lingekho lihleke. NakuMaskandi ke igadlile ngempela isimo sezulu njengoba umculi noma umlandeli kaMaskandi kakhulukazi kubalandelini badlubheke naye kundlulile kulesi sibhicongo njengoba ngokwembiyo uvela ukuthi ubelele nabafowabo endlini wabe sevelela lo mshophi lona ke indlu yagcina iwele phekwabo agcina beshona. Umculi kakhulukazi udlubheke undlulisile ngempela amazwi enduduzo emndenini nakubangani nakubalandeli bakhe udlubheke eminisi njengoba kwazi ukuthi lo mlandeli kade landela kakhulu yena iminister udlubheke. Mbukela emakhaya ke izona indaba ngempela noma engekho mnandi kodwa izona indaba ngempela esekuphathele zona zokuthi hlalo wazi ukuthi ngempela la emculo kaMaskandi sekhona ifu elimnyama elithe lazivelela kulezi ibhicongo ekade ivela la KwaZulu-Natal ehambisana nesimo semvula ekade singekho ngehle kade singekho ngempela sihle. Izona indaba engithe ngaphathela zona ke hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga.